NgokukaMaku wesine, khona wabuye waqala ukufundisa ngaselwandle. Kwabuthana kuye isixuku esikhulu kakhulu, waze wangena emkhunjini, wahlala elwandle, isixuku sonke sasisemhlabathini ngaselwandle. Wabafundisa okuningi ngemifanekiso, wathi kubo ekufundiseni kwakhe, lalelani, bhekani, kwaphuma umhlwanyeli ukuyohlwanyela. Kwathi ekuhlwanyeleni kwakhe enye imbewu yawela ngasendleleni, kwafika izinyoni, zayidla zayiqeda. Enye yawela edwaleni, lapho yayingenamhlabathi omningi khona, yamila masinyane, ngokuba ingenamhlabathi ojulileyo. Kwathi ukuba liphume ilanga, yahamuka, nangokuba ingenampande, yabuna. Enye yawela emeveni, ameva akhula, ayiminyanisa, ayaze yathela isithelo. Enye yawela emhlabathini omuhle, yahluma, yakhula, yathela isithelo, yaveza 30, nanga60, nangekhulu. Wayesethi, onezindlebe zokuzwa makezwe. Lapho esengasesitha, ababe naye kanye nabayi12 bambuza ngale mifanekiso. Wathi kubo, nina niphiwe imfihlakalo yombuso kaNkulunkulu, kodwa abangaphandle benzelwa konke ngemifanekiso, ukuze ngokubona babone, bangabonisisi, nangokuzwa bezwe, bangaqondi, funa baphenduke, bathethelelwe. Wayesethi kubo, aniwazi lo mfanekiso, pho, niyakuyazi kanjani yonke imifanekiso na? Umhlwanyeli uhlwanyela izwi. Abangasendleleni yilabo abathi lapho kuhlwanyelwa khona izwi, nanxa sebelizwile, kufike masinyane uSathane, alisuse izwi elihlwanyelwe kubo. Kanjalo abahlwanyelwe edwaleni yilabo abathi sebelizwile izwi, balamukele masinyane ngokuthokoza, kepha kabanampande phakathi kwabo, kodwa bahlala isikhashana nje, kuthi sekuvele ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yezwi, bakhubeke masinyane. Abanye bangabahlwanyelwe emeveni, yibo abalizwile izwi, kepha iminako yalesi sikhathi, nokukhohlisa kwengcebo, nokunxanela ezinye izinto kungena kuliminyanise izwi, libe ngelingatheliyo. Nabahlwanyelwe emhlabathini omuhle yilabo abalizwa izwi, balamukele, bathele isithelo 30, nanga60, nangekhulu. Wayesethi kubo, imbala isibani siza ukuba sibekwe phansi kwesitsha nokuba phansi kombhede yini, singabekwa othini na? Ngokuba akukho okusithekileyo okungayikuhlalukiswa, akukho okuyisifuba okungayikuba sobala. Uma ekhona onezindlebe zokuzwa, makezwe. Wayesethi kubo, qaphelani enikuzwayo, ngaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso, nenezelwe nina. Ngokuba onakho uyakuphiwa, kepha ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Wayesethi, unjalo umbuso kaNkulunkulu, unjengokuba umuntu ephonsa imbewu emhlabathini, alale, avuke ubusuku nemini, imibewu imile, ikhule, engazi ukuthi kanjani. Umhlabathi uthela isithelo ngokwawo, kuqala ikhaba, khona isikhwebu, bese kuba yizinhlamvu ezipheleleyo esikhwetshini. Nxa sesivuthiwe isithelo, afake masinyane isikela, ngokuba ukuvuna sekufikile. Wathi futhi, siyakufanisa nani umbuso kaNkulunkulu? Siyakuchaza ngamfanekiso muni na? Unjengenhlamvu yesinaphi ethi, nxa ihlwanyelwe emhlabathini, incinyane kunazo zonke izimbewu ezisemhlabeni, kodwa nxa isihlwanyelwe imila ibe nkulu kunazo zonke izilimo, ichante amagatsha amakhulu, ukuze izinyoni zezulu zakhele emthunzini wawo. Walikhuluma izwi kubo ngemifanekiso eminingi enjalo njengamandla abo okuzwa, kodwa ngaphandle komfanekiso kakhulumanga kubo, kepha sebebodwa wabachasisela abafundi bakhe konke. Ngalolo suku sekuhlwile, wathi kubo, asiwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isixuku, bahamba naye, njengalokho ebesemkhunjini, kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya, amaza aphonseka phakathi emkhunjini, umkhumbi waze waqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni, bamvusa, bathi kuye, Mfundisi, awunaki, nakuba sibhubha na? Wayesevuka, wakhuza umoya, wathi kulo ulwandle, thula, uthi du. Kwanqamuka umoya, kwabakhona ukuthula okukhulu. Wathi kubo, yini ukuba nesabe kangaka na? Yini ukuba ningabi nakukholwa na? Besaba ngokwesaba okukhulu, bathi omunye komunye, kanti lo ungubani, lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela.